Nongcebo nethimba lakho lezobuxhakaxhaka bobuchwepheshe, ngiyabingelela. Bonke abantu banezithandwa zabo. Nami nginaso esami, uMaNsibande, intombi yakwaMpukunyoni ogengele. Ngimthanda ukubhubha. Ukubonana kwethu kukancane ngoba nje ngisebenza esilungwini eMgungundlovu wabelungu phesheya koThukela. Ikhaya yikhaya ngabantu. Wena ulifudumezile ikhaya ngingekho, lanotha. Kwabonakala ukuthi kwanozinzo emzini kaSocijiyo njengenalithi kwaBhekuzulu. Wena ungumama uphinde ube ngubaba ngingekho. Abantwana bami uyabakhoselisa njengesikhukhukazi sifukamela amatshwele angagodoli. Wena ungumama waleli khaya. Umama ubeka ikhaya emthandazweni, aphinde afundise abantwana inhlonipho, abafundise imisebenzi yasekhaya, abafundise yezandla. Wena ukwenze konke lokho, kusho ukuthi uyimbokodo. Unama-qualities okuba umfazi, yingakho ngathanda wena eningini. Umfazi akakhethwe semdala kodwa inkunzi ikhethwe ematholeni. Ngakubona ukha amanzi uphinde kathathu bese uyogawula kancane kancane uqongobezela ibonda lezinkuni ngasho ngathi lena akusiyona intombi kodwa umfazi sibili. Ngenhliziyo ngangisho ukuthi lo muzi kaSocijiya ngizowakha noMansibande ngingakakhulumi nawe nebala kugcine kufezeka iphupho lami. Engikuthanda ngawe ukuthi emzini waseMdletsheni usuwawuphendula waba kwandlala kayaziwa ngoba uma ngingekho usala uluka amacansi kudayiswe lixosheke ikati eziko. Iy'ngane ziyafunda zonke, laba abadala bayasebenza, wena usale weluse ekhaya, upheke, uluke amacansi, ubawashele, uphathe abazukulu, ubanakekele, wenze nomsebenzi wasekhaya. Cha, MaNsibande uyindoda mfazi emzini kaMaphephuka koKatila Jomba. Ake ngininike isithombe magama ngomkami, uMaNsibande, isayoni esigwabayo. Umkami intombi eyayikhanga ngezihlathi yasiba nefiga. Yangaba mhlophe, yangaba mnyama kodwa yakhanya. Into ehlala iyihlekela kodwa udoti akazwani nawo. Uhamba agqigqizele ngezitho, ama-hips akhe engathi ngingawabuka ngingaqedi. Amehlo akhe amancane mayehleka azavaleke. Eyobuhle phela ayikhulunywa ngoba nje ngiseMgungundlovu ngihleli ngesinqe esisodwa ngesaba ukuthi bazongithathela. Ukubekezela into wayiphiwa ngoba ubizelwe emdletsheni. Ngiyakuthanda ngoba awunyakazi makufika iy'vunguvungu zifuna ukuwisa le ndlu yothando. Okwenza ingawo ukuthi yakhonkwa ngomthandazo, yakhandwa ngamatshe eqiniso, yafulelwa ngothayela wesineke, yaplastelwa ngosimende wobulungiswa, yapendwa ngopende wentembeko. Yingakho iyinhle kangaka, ingazamazami njengentaba yaseZayoni. MaNsibande, asihlale kule ndlu singanethi ngoba sinotapolo bentembeko, singagodoli ngoba kule ndlu sinamajazi obulungiswa avikela amakhaza. Umuzi wethu lo nekhaya labantwana bethu. Uyakuthanda okwangempela umyeni wakho uSimon Zibani Mdletshe kwaMpukunyoni odume ngokuthi umlungu.